Ungavilaphi, isona ukuvilapha. Umuntu ovilaphayo ufana nento ehlala ngokucela ukudla kubantu. Ekupheni kwalo mthandazo thabatha igeja ulimi, uzophila ngakho, ungahambi ucela ukudla kubantu. Ayi, kuningi umuntu ongihalelayo lezi nsuku. Umuntu nje ozofuna ukudla kumina, umuntu ozocela ukudla kumina ngimfundele le vesi. Qedile. uNkulunkulu akamfuni umuntu ovilaphayo, uNkulunkulu akamfuni umuntu ohalayo. uNkulunkulu akamfundi umuntu ohalayo. Ungalokhu usidabulisela la uzofuna ukudla kuthina. Kuyasetshenzwa. Thabatha igeja ulimi. Abanye makuthiwa thabatha igeja ulimi ucabanga igeja ahambe ensimini kuphela. Ziningi izinto. Thatha ithuluzi lakho noma iliphi, uma unekhamera sethi ikhamera kuhamba osebenza, noma iyiphi i-asset onayo, ngoba kubalulekile ukuthi uma uthola imali, leyo mali encane oyitholayo, thenga into ezoba i-asset ezokwenzela imali. Leyo nto ezokwenzela imali lona geja yakho ushembe akhuluma ngayo. Leyo nto leyo ukwazi ukwenza ngayo imali ilona geja lakho lelo. Thatha igeja lakho uhambe uyosebenza. Thatha igeja lakho ulime wenze imali. Ukhohlwe ukuhamba ucela ukudla kubantu uhambe udabulisela abantu. Ayisebenzi leyo nto.